Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi uma ngifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena kwivideo ngokushesha uyayibuka zikwi-Trend TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu elapha kumgaqo R33 ephakathi-ke kwe-Vryheid kwelabaqolosi kanjalo-ke ne-Paul Pietersburg eDumbe. Kuthiwa-ke abafana-ke sebephinde balithesta ukholo lukaMkhwanazi. Kuthiwa-ke abafana babambe-ke imoto yemali laphaya emgaqweni-ke u-R33 KwaZulu Natali osukwini lwanamhlanje. Engithemba ukuthi-ke ekaMkhwanazi i-NIU noma ngithi-ke nje amaphoyisa kungekudala azobe-ke eseyithendeni zabo kule iy'nsuku abavamile ukuthi-ke basurvive mhlampe after 3 days kusuke sekucaca ngabo. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde-ke futhi ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi-ke kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba la kwi-Trend TV. Ngizohlezi ngikhona ngolethela-ke indaba etrendayo usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.